indaba ezimbili eyodwa izoba mfushane kakhulu ngoba lobu mnazaretha ekhaya lo baba nobaba bamkhulu bafika ngogogo ntombi yakwamini okwathi mase bengenele phakathi kwekhaya zase zenzeka izinto njengayo yonke imindeni zenzeka izinto kwase kutholakala ukuthi omkhulu uyasolakala ukuthi kukhona angakwenzanga kahle ekuhambeni komlungu emhlabeni ehamba nenye insizwa ngifisa ukuthi ngisho ngoba ngithanda ukusho amagama abantu ngoba kwesinye isikhathi mhlambe nezizukulwane zabo isekhona kodwa ngisho lo wakithi wayesethathwa ke ngalesa sikhathi sobandlululo wayeseboshwa uma ngabe boshwa kwase kubonakala ukuthi icala lakhe libucayi noma linzima kakhulu bulala umuntu ongabulawa ngale nje ukuthi akabulalanga umuntu kodwa ubulala umlungu bulala amakhosi omhlaba ngalesa sikhathi kwase kuthiwa ke mase lithethiwe icala lakhe uzawunqunywa ayiswe entanjeni ngangikhona ngonyaka odlule omunye umvangeli ekhuluma ngeNkosi okuthiwa uMabhovula ngase ngithinteka ngoba ngendlela akhuluma ngayo yayicishe ifana incamashi nalokho kwenzeka kumkhulu kanti neNkosi yakwaDlamini kwacishe kufane futhi insi iNkosi umdibanisi nokwenzeka kumkhulu namanye amakhosi kodwa ngizoba mfushane kule ndaba ngoba ngizoyithatha la sekuthuzo yakhona entanjeni kodwa engakaya entanjeni wawusufika ke Nkosi yamakhosi useyilo wamzimba oqala wawusumthembisa ezongena ngakusasa ukuthi cha angeke uzuye entanjeni mawuyile entanjeni ngeke bakubulale kuthiwa kwakunendlela ke yokuthi mangabe kwakugeja ikhashana lomshini wakhona babe kuyeka bangabe saqhubeka nawo nangempela kwenzeka ke lafika lolu suku nogogo kuthiwa bafika sebezovalelisa wonke umuntu wavalelisa kwaba buhlungu nje kwaba kubi ngiyacabanga noma ngangingekho kodwa ngiyacabanga kwaba kubi ngendlela esibangalisa ukuthi umuntu oyinsika yekhaya kuyintanjeni kodwa wayesebatshela ukuthi cha bekufika usibanibani ngoba wayesemazi bekufika usibanibani la bekufika uShembe la wathi ngeke ngisaya kwagoqanyawo kodwa kangazi fanele nithandaze ningithandazise kodwa ayinusho njalo ngempela ke kwathi makwenzeka wakhala umshini wakhona wangenzeka lutho ukuqala kuthiwa ke waphinda nokwesibili hayi kwase kubona ukuthi hayi le ndoda no asiyikhiphe amen manje besingeke ke singezi nisizokubabaza besingeke nisiyikhulume le ndaba ukuthi wayakhe imizi wabuyela ekhaya base bethi ke hayi ongenanda ngangabuyela ekhaya akadingiswe sengiye ngithi ke uma ngabe kukhulunywa ngabantu abadingiswa baya ku-exile hayi nomkhulu waya ku-exile kusho ukuthi ke sinayo umuntu waya ku-exile nasekhaya uma ngabe kungathiwa into enkulu leyo kuya ku-exile wadingisela kulona lelizwe langala ko-Richmond ebukhosini bakwaMkhize Nkosi yakhona isanda ukuhamba nje emhlabeni besiye silangane nje athi
wena mfana kaSayi ubaba kuSayi wena mfana kaSayi bokufika esixoxe njalo fanele sixoxe nomfana kaSayi mkhulu wakho wayehleli lapha sibone senze njani bese ngiyabona le ndoda isifuna ngikhanyise kuyakhanyiswa phela kulelizwe uma ungakhanyisi izinto zakho ayihambi kahle iloko Nkosi yamakhosi sengizohlala phansi iyodwa nje indaba engifuna ukuyikhuluma ngibabaza ubukhulu bakho ngoba uShembe munye amen ababaningi njengoba yakwaGumede nje angeke ngibe uShembe nakalinye usuku cha ngeke ngikwazi noma ngithanda ngifisa ngisho ngathatha ikhanda ngilibhekise phansi inyawo ebheke phezulu sengiuShembe namhlanje ngeke kusekwenzeke lokho munye uShembe noma kwasho kwathiwa baba abaningi kodwa munye okuyena uShembe ngempela kona kwashiwo kuthiwa siyeza leso sikhathi so uShembe abaningi kwathiwa futhi bayeza abantu abaningi abayosikhipha bethi asiphume la washiwo kwathiwa kodwa singavumi ngeke futhi sesivume amen ngaphandle makusho sesihlalweni mawusho sesihlalweni ke ngeke simphikise ngoba wazi ukuthi umphikise ngisho nje indoda yasemhlabeni ekhaya la mayithi iphuma ngisakufuni la kade kuhlatshiwe okwazi ukuthi hayi manje kanjani engani bengisathi ngisazodla inyama mayisethe ephuma nje kangakanani kumnikazi wemphefumulo mayithi asiphume siyophuma bese silosicela into ethelelo ngaphansi awu kodwa uNkulunkulu asikhumbule mhlamba sikhumbule masibe nenhlanhla sibuye masibe nebhadi njalo athi hayi nakwelizayo ngeke sibonane mawube nebhadi ngifisa Nkosi yamakhosi ngizohlala phansi ungena kule ndaba nginomkhuhlane kodwa ke ngizwe ngathi lo uqaqeka nje angazi kanjani kodwa khona insizwe yayisho ukuthi hayi wonke amathuluzi akhona la yayithi uphethe wonke amathuluzi hayi nami ngiyabona wonke amathuluzi akhona amen asiki isipanela singekho kunensizwa ngale angifuna ukusho isibongo sayo kodwa yangakithi eminyakeni eminingi isibulala umuntu mayembulala umuntu siyaboshwa vele mawubulele fanele uboshwe vele isiyaboshwa nje selizile yalahleka nethemba lokuthi kodwa le ndoda isawubuya ngesikhathi sika baba mkhulu uzobuza komuntu awu lo mfana wayekuba cha ngangikho ngangisendaweni ethile yomuntu wesilisa ngoba ngiyinzalo yalawo madoda ngakho ke ngangikhona uthi ke base bekhathazeka abazali bale ndoda esiyenza umonakalo awu kwase kushiwo yayingakholwa le ndoda okushiwo kuyona angithi nje umuzwa ongakholwa kuleli bandla ngisho kanjalo angingasho babe ngakholwa ngoba babekholwa labo bekholwa khona kodwa kokuyindoda nje yayithanda amakhathakhatha le ewubaba walensizwa eyadala umonakalo esingazike noma kokwamakhathakhatha ukuthi sihambe kakhulu yini noma amakhathakhatha ukuthi siphile ngoba nawe ahlukaniseke kaningi khona la wenza ukuthi umuntu angabuyi khona la yenza ukuthi ukuthi ukuzamazameka kancane bazobuza kabanye bathi awungani wena uyikholwa wazi kanjani lo ngani ngiphethe abantu phela ngiphethe lonke uhlobo lomuntu lonke uhlobo lomuntu nabathakathi ngibaphethe futhi abami ngabashiyelwe ngubaba namakholwa awami ngawashiyelwe ngubaba akekho umuntu ngisho sekuthiwa ukhandwa ngamatshe sifanele mina ngimvikele ngoba ngiphambi kwabo bathembe mina like linye ithemba base bemtshele bethi hayi uye emzini wasekuphakameni uyobika kuye kubikwe ngoba manazethe niyathanda ukubatshela labantu hayi abeze kuShembe beze nangempela usiye kodwa khona into soyithi osinikani jwayele ukuthi umuntu mangabe kumuntu onikezwe into ethile ukuthi ugoqa kancane nangephepha kuthiwa ufika uthi
Awesonto ngathi sekuyimina ngedwa nje owazi lezi zinto madoda. Asizazi. Ngathi sekuyimina ngedwa. Awusengimuvi ngaleyo ndlela uthi yimi nje ngazi lento. Bo baba niyazi le ndaba. Bo mama. AwuGumede wazwami ubedwa esontweni madoda. Okabantu bamsulwa. Ushembe kuphela omsulwa. Sonke sinamanikiniki ethu ngokwehlukahlukana kwethu. Wayesefika emzini waseKuphambeni wayeselibika udaba uthi awu indodana yami yenza ukuthi uyabuzwa ukuthi kwenzekeni. Uchazeke ngendlela ochaza ngayo. Makunamanga futhi phakathi kezwe ngathi ayikhona amanga la. Ngoba manga akaze ahlangane neqiniso. Wayesechaza ke beke wayesethi ke uNyamandala wayesethi cha ubokwenza nje ubothi mawufika ekhaya makuyisabatha ukline kahle ushanele kahle kube kuhle uligcine nesabatha ngesikhathi esithile ngabe sawubasa umbaso ngesabatha kuze kube isikhathi esithile njalo makwamasabatha wenze kanje mntanakho uyawubuya nami ngangizongabaza ngiqokile impela ingubo emhlophe kodwa ngangiyongabaza ngiyacabanga nalo baba wangabaza kudlalwa ngami ke la kodwa yinye into ephilisa umuntu ithemba kuphela akukho okunye ithemba kuphela wayesekwenza nje lefike esho utawu inceke yenkosi ithi wayesabizwa kanjalo umnikazi wesona sathi inceke yenkosi kuhamba wathiwa inkosi kodwa nje base sesimbiza afanele ukuthi uNkulunkulu la sesona khona kakhulu sona kanjani sesiloNkulunkulu phambi kwethu fana abasoni fana abasesiqondile nje kodwa ekuhlupha yona inyama wayese ekwenza lokho isikhathi eside kwaphela iminyaka wakhohlwa nje naye ukuthi awukambe kwakuthiweni uthe ngolunye usuku behleli nje egcekeni yabona yaqala kwakuphuma nje abantu babengakhonzanga abanye ukusebenza kanga babephuma nje bathamela igcaki ekseni ilanga lize lishise kahle hayi bathi maliphakabi ilanga bamone eqhamuka lo muntu kodwa ngaphambi kwalokho wathi uShembe umnikazi waleli bandla wathi uma ngabe buya ubobuya uzongitshela usebuyile bangaka abanye bethu abathi mangabe uShembe ethi akubuywa mangabe khona into enhle eyenzekile abuye ngempela ngoba nje wethi nje ubobuya kusho ukuthi uthumela ingilosi ukuthi ihambe yomkhipha lo muntu osenkingeni kufanele ingilosi uyikhunge awungiye ngizweke maNazaretha ayingcwele kuthiwa ngikhokha inkomo kaShembe uyikhokha kanjani inkomo kaShembe ukhuluma ngomlomo ikhokhwa kanjani lo nkomo yenjani inkomo uvela ukhulume nje ukuthi usuyikhokhile uma ngabe uyikhokhe ngempela ngoba usukukhunga lengilozi ayikhiphile wathi ayihambi yokwenza lento okhale ngayo hayi kube ukhuluma phela kulula nje awukhiphi ngisho 2 rand mawukhuluma wathi umunye ube kukhishwa imali unethi umuntu akhulume nje 2 rand 10 rand ngaba sikhuluma vele ngabe siyayithulele ngoba uyazi ukuthi uyakhuluma kuthiwa khipha imali manje sikhuluma kanje ngoba sikhokha lutho wathi umnikazi webandla kobuya ngoba umntana wakhe uzobuya uthe mayibuya wakhohlwa mhlambi wathi uShembe wawa ngoba njengomuntu wayenyanga mhlambi wathi ngani lezi zinto zami bengilungu ihlangahlanganisa la ezenza ukuthi abuye lo mntwana Shembe ngasho kanjani ukuthi angibuye ngiyobonga kuye kanti sekubhalwa isiqalekiso sekubhalwa isono uthe mayibuya kwahlalwa nje kwakuhle kwabuswa kwakuhle ngithe ngeke waphatheka amagama ngoba kube nezinto ezibicayana la wayesevuka uthando nje lo mntomzana kodwa uthando lamvuka kabi
ngambheka ngoba uyangiphazamisa esitsheni sami ngithi ngiyadla ngifike nayo ngithe inkosi yamakhosi angifisa ukukhuluma kabi ebandleni lakho elingcwele ngoba ibandla lakho leli futhi unumusa nje ukuthi sisukume sithi sinezono kanje ukuthi asiphakame phambi kwalabantu abayingcwele siphakame naphambi kwakho uqobo kuumusa nje ngathi ngolunye usuku makhosi kufanele umusa ke siyobonga awungabona uza kwethu ngathi abangizwa kahle ngaze ngathi sengiyosuka mina ngedwa ngiyobonga kodwa ngisaba ke mase ngisuka mina ngedwa ngiyobonga ngoba osukela umusa ubusuwanda kumina ngedwa kufanele uwande kuthina sonke nje ngoba singabafowethu wayesecabanga lo muntu ukuthi kambe ngenze njani ayi kwase kufika nje ukuthi hayi no ake ngimbambe nje wathatha nje indukwana nje yabona nje ukhilisana ungathi shu wayeseligqema phezulu kulophu mejele okwathi akeze azobongwa noma akeze mayisephuma akushiyo phela akuqondisa ukukhuluma kwala ekhaya ngesingisi kuthiwa kunamalupholi uyayibonela nje wena uyafaka nje la kufanele ufake khona ngoba ngeke utshele yonke into kodwa kufanele ubone ukuthi cha ikubhekwe ngala manje uthe mayethi kwavele kwathi lwaphi kwathi shwathi kwase kuphela kanjalo hayi kwase kuhlalwa nje kwathi hayi kusho ukuthi kwenzeka ngazi ini kwase kuhlala ngithe uShembe munye amen usuke emhlabeni azawushaya ezulwini angiphethe yona inkonzo futhi ngeke ngikwazi ukuyiphatha ngoba inkonzo iphathwa abantu abakwazi ukukhuluma lo limi la ekhaya angeke ukuthi uyalwazi uthe umfowabo wayengekho ngaleso sikhathi emncane wayesewunikela nje unikela khona ngalanga ngithi ngeke ngilisho ithempeli wayesewunikela ngalanga ngakithi uyinikelela nayo inkinga zakhe uthe mayifika kumthetho ohlaba usumdala eminye ihlaba isamila mawungamazi indaba yakho hayi indaba yakho ubuza kumakhelwane kambe ngikhuluma ngobani manje mhlamba ngikusize nje ngoba kenzeka mangabe uthisha laba baba othisha kenzeka ukuthi mawubona ukuthi ngathi ayi itest yakho ibophe mawala bese kuba nentwanyana nje ithile zokuthi abantu bakhumbule ukuthi hayi kunento ethile kufanele baphendule kanje uShembe wesithathu waleli bandla wayesefika umthe mayibika ethi uyabika nje wayesembuza esethi uphi umfowenu wayesexakeka nje ukuthi umuphi umfowethu wayesethi uphi umfowenu lo wafika kumina wena wathi uboshiwe usejele noma okwafika umzali wakho wathi usejele fana aphume uthi ngase ngixakeke ukuthi hawu wayekuphi ngangikuphi wayekuphi uthi ngase ngikhumbula ukuthi awuhamba umfowethu waboshwa wayesecelwa khona lapho uthi aphume uthi ngase ethi hawu Nkosi yamakhosi usahambe emhlabeni uthi wasethi hawu wahamba wayengasezingani kimi ngoba ngangithe mayephuma ejele kobwezi ngexwayisa ke nje bese ngixwayisa nebandla ukuthi uma ngabe kukhona esikubikile phambi kwesihlalo kwathi asibobuya kodwa singabuyi nje ngezandla sibuye nento ethile kuze sihlangabeze ingilosi Nkosi yamakhosi ngicelela izwe lakithi sizwe sakithi sinezitha eyifufusayo nje ngeke ngizisho iziphi kodwa zona izitha zesizwe ngithi ke uma ngabe uyisitha sesizwe kusho ukuthi isitha sami uqobo ngoba imini ngisesihlalweni
ngiyacela ukuthi uyiqede bese ngicela la ikhaya ngicelele nomndeni ngicelele nasebahamba abasothula nomhlaba abakithi nabasekhaya komama unjani ngiyabacelela ukuthi noma babe ngahambanga kahle ekuhambeni kwabo kodwa bakhumbule uthi noma babe nezono kodwa babe naleya nhlanhla yenkosi uDavid ukuthi ungatholi nasinye isono kubo. Sengigcina ke bese ngicelela izinsizwe ezikwazile ukuthi ezihlale zingithatha nje kwesinye isikhathi zingilethela phambi kwakho ukuthi mayizama amatoho noma izama ezikuzamayo kulunge. Amen. Nkosi yamakhosi umsebenzi wakho awuqede.